Sanibonani ma-South Africa amahle. Yazi I'm on my way to work and kuvuka into nje enhlizweni yami this morning ethi angudlulise lo mlayezo. Angudlulise lo mlayezo ngoba ngithintekile. Ngithintekile. Uyabona guys, into eyenzeke this weekend. Into eyenzeke this weekend, into abantu base South Africa, abantu baseThekwini abayenzele uNcamisile Mwandla. Ayikho incane le nto bafethu. Ayikho incane le nto zingane zasekhaya. That was mega love. Uyabona mengabe kukhulunywa ngenguzunga. Ngesibhadlazi isidudla sothando. Angaze ngilibone uthando njeyaya. Angaze ngiyibone into enhle kanjeyaya yenziwa abahlali baseThekwini beyenzela umuntu ofana noNcame ongaphilile. Uma ungabona ama-DMs wami indlela ayiyona abantu abafuna usizo, ezinye izinto ngizenza ngaphansi kwetafula azifiki ngisho ukufika ku-social media because angiyena umuntu othi mangabe yosiza umuntu aphatha amakhamera. Kodwa kwenzeke this weekend ngishilo ngathi uyazi uma singahlangana sibumbane the same way esibumbane ngayo for uNcame, baningi abantu esingabatakula ezintweni ezinkulu ababhekene nazo. Nginezingane on my DMs ezingikhalela every day, sisizandile this, sisizandile that, sisizandile kuningi. And to top it up ukuthi ngesinye isikhathi omunye umuntu siye simbone ngazokuthi uyinto egulayo ku social media. Ngesinye isikhathi uzubone because uNcamisile Mombuko uyambona ukuthi kwakuwumuntu oright lo. Ikhona into eyenzeka along the way and ngithemba ngikhuluma nomama wakhe esho indaba yokuthi ubena 10 wezingane, 9 of them zingaphansi komhlabathi, eyodwa ephila iyagula. Guys, abantu bathwele ngaphandle. Ayasindwa abantu ngaphandle, izinkinga ziningi izinkinga and njengamanje ngicabanga ukuthi nobani ophila eSouth Africa uyabona ukuthi we are on our own. Ey'nkingeni esibhekene nazo, i-gender based violence, ukuntuleka kwemisebenzi, abantu abagulayo, abantu abaphethwe yi-depression, kuningi, ukufa kwezingane, ukufa kwabantu, kuningi. Akekho umuntu ozositakula kule nkinga esibhekene nayo ngaphandle kwethu. Kuzofanele thina as South Africans sibumbane, sithole indlela zokusolve inkinga esibhekene nazo because owethu uhulumeni akekho, ufile kadafa. The only thing our politicians know is to loot the country, bahambe ngama blue lights, ba inaccessible. Noma uxakekile ufuna ukconnecta nalo minister to children and disability what awumtholi. Noma ufuna ukconnecta no minister wa sports, arts and culture awumtholi. Mina njenginezingane ezidlala ibhola sidinga usizo every day. Angazi sengidanteka ngakhi ka sports department eKZN bengikhipha kunaloko mawufuna usizo kubona bakuthatha bakushove einkampanini lezi ezisiza abanye abantu akhweli bathi hayi hamba akhweli bazokunika amanzi. Angifuni amanzi, sifuna ikits, sifuna ama skills, sifuna ama coaching, sifuna ama mentorship coaching. Lezi zingane nje basizidlalisa isibhola sizitakule ezintweni eziningi eziyinkinga ezinkulu lelizwe ezibhekene nalo. Guys, inhliziyo yami, I was saying this morning as I was praying ukuthi inhliziyo yami icebile this morning. Icebile since last weekend. Icebile guys since everything engiyibonile yenzeka kaMax or this weekend. Abantu bebonisa uthando olumangazayo emntwini ongaphilile, emntwini osidingayo siyicountry. And baningi abanye abantu abasidingayo. Sonke siyagula, ngisho sonke siyagula, kuhlukene ama department ukuthi sigula kangakanani or ilevel yokugula kwethu ibonakala kangakanani emphakathini. Asibambane ingane zakwethu senzeni a difference. Ake sibambane izingane zakwethu sizilwele izimpi zethu esibhekene nazo ngoba akekho omunye umuntu ozofika, akho ndoda enkulu yomkhaba nempandla enemali egqokisa uDA amane ezofike ime phambi kwethu ithi qithi nalo usizo. Sekucacile ukuthi la madoda nalawo esiwavotelayo awukho umsebenzi wawo. Sorry to say but awukho umsebenzi wawo because if you're looking at the state of our country, kunjani makunje? Sikhala kangaki justice for Cwecwe, justice for bani. Every day there is something new. Just yesterday night, just before I sleep, I received a DM. Actually somebody I know, a WhatsApp message
Uthisha esikoleni udlwengula ingane ena 9 years. Bekayidlwengule iphindelela. Yo. Kodwa guys, I'm saying lisekhona ithemba. Take it from me, ithemba likhona, inhliziyo yami icebile from this weekend. Yabo kuyimanje intanta emafutheni angazi ukuthi yini lengavele ngiyenze. Sibambe le yanto leya, sibambe ingabusaphuma kuthina. Yabona le yanto ya Saturday ayingabusasuka kuthina. Sibambe nje kanje asingama South Africans. Each and every person osidingayo simphakamise simfukule kanje because we can. My heart just felt like, let me stop the car by the side of the road. Ngidlulise lo mlayezo ngoba kuyaphuthuma. I want people to get this message. There's a lot that we can do together, guys. Wena wenzani wenza umahluko? I've been preaching ivangeli lokuthi November is a National Disability Awareness Month, and God did something amazing ukuthi kwaphathi yancami yavele yenzeka ngayo lenyanga yabantu. And I've got a lot of episodes in my podcast whereby ngikhuluma nabantu abakhubazekile. I've recently posted uDJ Luwani owazalwa engena ingalo engenamlenze ukuthi ngicela nje sithrendise leya video. That's all I'm asking. Ngicela sithrendise leya video. Net i-reach uDJ Black Coffee's got only one wish. Ukudlala nje no Black Coffee stage akukuningi akucelayo. Ziningi izinto esingazenzela abantu without even paying a cent. Uma sikwazi ukuthi sikhiphe imali sigibele siye kuncame simthengele ama gifts bekuyini ukuthrendisa nje umuntu oyi1 onesifiso esisodwa ukuthi I want to meet Black Coffee. Ngiyacela guys. Uningi esingakwenza masibambene. Inhliziyo yami icebile and lingibuyela ithemba last weekend ukuthi leli country leli abantu balo basaphila. Lona country lingaluthwa liqedwe liphele nya kodwa abantu abahlala kulona basaphila. Asiphileni guys, siphilelaneni, siphilise nabantu abadinga ukuphiliswa. Nathi kwathina sidinga ukuphiliswa. You'll never know ukuthi what am I suffering from. Asibambeni izingane zakwethu. Sazowenza umehluko sibumbene. Ngiyabonga.